dadewethu, njengoba nje iy'ngane lezi sesizozifaka ebutshitshini, kuzomele phela basitshele uma kuwukuthi umuntu useyathomba. Ngoba phela ngosuku lakho lokuqala akumele uvele nje uvuke wezinto zakhona. Kumele uqale utshele ugogo noma umama, noma uma ukuthi uyasaba ukhulume neqhikiza, ukuze phela bezohamba beyogeza emfuleni, ukuze ungeze uba naso lento okuthiwa isidina. Isicwaco. Nje uma bebona abantu nje bakubona unesidina futhi ungeze unuka. Okunye kuzomele sibafundise khona lapha emfuleni ukuthi mase uthomba kumele uyithande, ugeze nje ube kahle. Okunye sizobe sesibenza omamgonqo. Njengoba bezoba omamgonqo kuzobe bafana nokuthi bazile. Yonke into bazobe benza begonqile. Into abayophila nayo ingunaphakade. Uma benze into ekungeyona imiyalelo yethu bazodlula. Okunye-ke dadewethu okukhohlwayo, angithi phela mase begonqile akumele bangene emgonqweni ney'ngubo zabo. Kuzomele noma bengena bangene ney'ngubo ezindala abangesezidinga ukuze phela mase sesiyobanikeza zemfuleni zizofike zisale khona siy'shisa. Noma sibatholele iy'ndwangu abazozibhinya, ezizokwazi futhi nazo ukuthi ziyoshisa. Mase sesibanikile-ke sebephuma emfuleni kuzomele bagqoke noma iy'ngubo zabazali. Qinisile-ke nalapho-ke. Yilapho-ke futhi esizobe sesibatshena khona ukuthi bazwe imiyalelo esizobe sesibatshena yona ukuthi ekuseni ibona abazovuka kuqala kunabo bonke abantu bayogeza emfuleni kungakahambi muntu. Ayogeza emfuleni ohambayo, uma erobhile-ke ayokwakhe lokho nokunuka kwakhe. Okunye kumele bakwenze ukuthi uma sebebuya emfuleni ekuseni babuya umuntu akasaphindela embhedeni, ubuya wenza imisebenzi yasekhaya. Uyaklina, uma ethunywa uyayenza yonke imisebenzi yasekhaya, akudinge uma ethunywa akali ngoba umala noma eba ney'nkulumo ezisalayo uma ethunywa uzodlula ngaleyo nto leyo, uyoyenza impilo yakhe yonke.